Alikacaci ikamva leentsapho ezingamashumi amane anesixhenxe ezatshatyalelwa ngamakhaya kwizikhukula zango April kwiphondo iKwaZulu Natal. Iinzame zikarhuluemnte zokufunela ezintsapho indawo Azikabinaziqhamo ngoku siqhagamashelana nentatheli yethu UsIMPHIWE Makhaya kuba asinike ezamvanje. UsIMPHIWE masikwamkele bekuvakele kuba urhulumente ebezifumanele indawo yethutyana eReservoir Hills ezintsapho. Ingaba zihamba njani ezo zicwangciso? Lisangibingelela kwena kanjalo nokumbukeli wezindaba ngalesi sikhathi ngisho ukuthi impela ngesonto undunankulu wesifundazwe lapha kwaZulu Natal uNomusa Dube-Ncube ube nesithangami sabezindaba nalapho khona becacisa kabanzi ngezinhlelo zokuthi ke leyo mndeni engu47 ebihlaliswa ke enye kwelinye lamahholo laphana ke izosuswa iyohlaliswa kwenye indawo ebisitholakele eseReservoir Hills. Kepha ke emuva kwesikhashana bese kuyacaca ukuthi ke umnikazi wayo leyo ndawo uthe cha usiyakushintsha yena ngokwesivumelwano ebekufanele ke angene kusona kanjalo nohulumeni wesifundazwe wathi okusempeleni akasayiqashisi le ndawo manje usefuna ukuthi uhulumeni wesifundazwe ayithenge ukuze kukwazi ukuhlaliswa ke lemindeni esikhuluma ngayo. Kepha ke ukungachithi isikhathi lisa asamukele loyo ukhulumela ke uhulumeni wesifundazwe lapha kwaZulu Natal umnumzana uLenox Mabaso ozosichazela ukuthi Mr Mabaso kwenzeke kanjani ukuthi lesivumelwano phakathi kukahulumeni kanye nomnikazi walendlu singasebenzi. Asisho nje ukuthi uhulumeni udumele kakhulu ngongcemphotwe oshaywe umnini indawo ngesemva kokuthi bekunezivumelane ezikhona ekudala zaqala ukukhulunywa kubonisana namathimba abameli okuyiwona abakhona uma kwenziwe into efana nalezi izivumelwano. Uhlelo kubekelwe ukuthi abantu abakhuleka laphana eReservoir Hills ade behleli ehholo eTruro Hall eWestville bazosiwa endaweni yesikhashana yokuhlala lapho umuntu ezoba negumbi lakhe lokuhlala nendlu yakhe yangasese ahlale indlela endaweni enesidima nesithunzi kunokuhlala ehholo. Ngoba okunye okwenzakala ukuthi indawo zabo vele ziyakhiwa bayazi umphakathi ubukwazi ngakho konke so bekunesivumelane ngale ndawo yesikhashana esakhiwo okwakuyindawo ebihlala abafundi besikole kodwa manje abangasahlali khona ngokuthi sebene online learning so indawo ebingasahlali umuntu isikhathi eside kodwa inamagumbi angaphezulu kwa50 bekunesivumelane ke sokuthi uhulumeni uzoyiqasha le ndawo eqashela izisulu lezi iKwaZulu abantu abakhahlamezwa iKwaZulu kodwa neimvula. Kodwa manje umnini indawo useshaya ungumphotho usethi no abantu sebengenile usethi no usefuna uhulumeni ukuthi akayithenge le ndawo ngenani akufuneka ayithenge ngalo. Uyazi imigomo kahulumeni ifuna ukuthi mazo kube nemigomo oyilandelayo unikeze wonke umuntu ithuba imigomo yezokuthengwa kwempahla kahulumeni awuvele nje uyithenge. So uhulumeni besebona ukuthi ayikufana nokubamba uhulumeni ngentamo kumsonga intamo lokho ukuthi bathi abantu ngoba sebela bese ushintsha isivumelwano ukuthi asisaqashwa akuthengwe. Kuthengwa kanjani phela ngoba kuyakhiwa vele enzansi kuyaziwa ukuthi kuyakhiwa namanje moya khona kuyakhiwa abantu bona laba abayikhahlamezekile bathola namatoho ukuthi bakwazi ukusebenza khona bazothola amatoho okusebenza khona la kwakhiwa khona. Ileyo ngcemphotho ofaka uhulumeni enkingeni abantu bona bayakhishwa kodwa uhulumeni wasebenza masinyana ukuthi athole indawo yesikhashana kuleli hotela ekhona umsamari olungileyo osizwele wazwela abantu bangena bahlala kuyimanje siqedela indawo enye abazoya kuyona bayohlala khona kwesikhashana ngoba izindlu zabo zizothatha cishe ngithi unyaka nomnyaka nohalf ngoba kuwama flat amakhulu amada yaphezulu. Okay Mr Mabaso ngenxa yesikhathi ake sithole nje ukucaciseleka la sikudedela ukuthi bazohlala kuleli hotel isikhathi singakanani. Sibheke ukuthi bahlale la izinsuku ezinhlanu kuya kwezisikhombisa futhi uma kushesha kunalokho indawo lesiyilungisayo abazoya kuyona okuyi temporary emergency accommodation okuyindawo yesikhashana kuzona wonke umuntu osehholo njengamanje okhahlamezwe iKwaZulu izinsuku azizukudlula ezinsukwini ezisikhombisa ngokohlelo lukahulumeni kodwa ivele indawo yabo unomphelo labazohlala khona okungamakhaya abo unomphelo angcono abangebe samuka kuona ayakhiwa kuyimanje nombala ngahamba wabona. Okay loyo ke umnumzane uLenox Mabaso ukhulumela ke uhulumeni wesifundazwe lapha kwaZulu Natal sibuyisele intambo kwena lesegoli. Nentatheli yethu leyo UsIMPHIWE Makhaya esinike ingxelo eseThekwini.